Umdletshe wesula ku-NFP emva kokuthi ingene kuhulumeni wobambiswano we-IFP, ANC ne-DA KwaZulu-Natal. Ngaphambi kokwesula uMdletshe wayeveze ukuthi iqembu lalizosebenza ngokuhambisana nezifiso zabantu bakwaZulu-Natal ngendlela ababevote ngayo, bebeka phambili iqembu i-MK Party esifundazweni. Isinqumo nje silula kakhulu kimi ukuthi ngiyojoyina iqembu lomkhonto wesizwe ngenxa yokuthi umengameli waleli qembu umhlonishwa uMsholozi uyaziwa amagalelo akhe nasekulweleni nje abantu abampisholo, abantu abahluphekile. Ngakho-ke kube lula kakhulu kumina ukuthi uma kukhona abaholi namalunga eqembu lomkhonto wesizwe anga-approach-ayo ngivume, ngoba bengivele ngibuka nami ukuthi abantu baseNingizimu Afrika naKwaZulu-Natal sebekhombise ngokusobala ukuthi bafuna iy'nguquko. Umdletshe uthi akezanga kumkhonto wesizwe ngoba nakhu efuna izikhundla. Ayikho iposition engathi ngithenjiswa yona noma engithe mina ngiyayifuna, ngoba ngijoyine ngokuyinikela, ngajoyina ngenhloso yokuthi ngibe ingxenye yalesi sangiji esihlose ukuthi silungise izinto eNingizimu Afrika. Belingakaziwa-ke okwamanje iqhaza likaMdletshe eqenjini MK Party.